khona le channel yethu eyungaphambili Umkhanya Kude TV. Bafowethu inkulu indaba sila ezibukweni stadium lapho khona okunomcimbi okuyiJozini Maskandi Festival. Siphethe insizwa ke lapha bafowethu okuzinsizwa zendawo amaciko ayilokali lana. Bafowethu angeke ngichaze insizwa ziyazazi. Kunensizwa eseduze kwami. Futhi uyaphila. Siphila kuhamba njani? Ku right mfowethu. Bafowethu uthini nje kwenu uPaul amaniboni izinto kanje ezenzeka lana eJozini. Kuyinto nje engajwayelekile eminyakeni edlule. Ngicela ngikubingelela mfowethu ababukeli channel yakho enkulu kakhulu. Yebo mfowethu. Tonphekile nekhula usuku nosuku. Yebo mfowethu. Obingelelayo iQuantum Lensizwa umfasha bangiphansi eJozini namkhonje nesigodi. Yeah mfowethu. Bafowethu engingakusho okanye engakusho mfowethu kuwena into njengale kade sayigcina siyabonga kakhulu kade ezosithuthukisa singamaciko endawo nenza ukuthi umasipala wakethu usibhekelele nathi sisakhula sithole sikutholayo ngize singeke sikuthole ke sonke kodwa nje ovelile kuleso sikhathi leso wathola ukutholayo siyambongela njengathi nje sifikile sathola ithuba njengaleli siyalibonga kakhulu sithi umhlonishwa aqhubeka asikhuphule njalo ngaphandle kwakhe silutho ngiyabonga kakhulu. Siyabonga mfowethu. Lana futhi eceleni bafowethu siphethe enye insizwa futhi yakhona la eJozini okudumuluhle. Hamba kahle mfowethu. Ngiyaphileka mfowethu. Mfowethu wakho kuthini ukuphawula na uma ubona izinto ezinhle kanjena ezenzeka nje eJozini mfowethu? Mntaka baba ngibingelele kakhulukazi kuphuna ukufinyelela khona le channel kakhulukazi. Bafowethu cha sibonga siqedi kakhulukazi kubaba umeya. Lento nje ayenzile ukuthi singamaciko. Sinesikhathi kakhulu yagcina ukwenzeka. Sijabule kakhulu ngale ndlela esimanje. Ukuthi siyafisa ukuthi iqhubeke futhi ingapheli namhlanje. Siyabonga kakhulu abafowethu abafikile bayenza bazosiseka namhlanje. Siyabonga kakhulu lokho kukhombisa uthando omkhulu kanye nokuthanda nje indawo yakho. Siyabonga kakhulu bafowethu. Yeah bafowethu nithini nje bafowethu ngesiteshi sethu esikhona lana bafowethu esikhulisa abaciko nithini kubantu siyacela ukuthi phela ninxenxa abantu lapha emakhaya ukuthi ba-subscribe. Siyazi ukuthi abantu bala eJozini abayijwayele lento ukuthi ama red afana nalawa ama-channel afana nawo kodwa ke siyacela bafowethu ukuthi nibatshele lapha emakhaya ukuthi kufanele benze njani ukuze le channel ikhule. Sogalani,